2 Timothy chapter 2 from verse 1. 2 Timothy chapter 2 soqala ku verse 1 siphele ku verse 13. Ngakho wena mntanami yiba namandla emseni okuKristu Jesu. Lokho okuzwileyo kimi ngaphambi kofakazi abaningi, lokho ke kubeke kubantu abathembekileyo abazokuba namandla okukufundisa abanye. Hlanganyela nami ekuhluphekweni njengebutho elihle likaKristu. Akekho sempini olibala umdingo. Akekho sempini olibala imidingo yalokuphila aze akholeke kulowo abuthwe nguye. Futhi nxa umuntu encintisana akaqheliswa engancintisananga ngomthetho. Umlimi osebenzayo ufanele ukuba ukwamukela yena izithelo kuqala. Qonde engikushoyo ngokuba inkosi yakukunika ukuqonda ngezinto zonke. Khumbula uJesu ovukile kwabafileyo, wenzalo kaDavide ngokwevangeli lami, engihlupheka ngalo kuze kube sekuboshweni njengeselelesi. Kepha izwi likaNkulunkulu aliboshiwe. Ngalokho ngiyakhuthazela kukho konke ngenxa yabakhethiweyo, ukuze nabo bazuze insindiso ekuKristu Jesu kanye nenkazimulo yaphakade. Likholekile leli lizwi lokuthi ngokuba uma safa naye siyakuphila naye futhi, uma sikhuthazela siyakubusa futhi, uma simphika naye uyakusiphika, uma singathembeki yena uhlala ethembekile ngokuba akanakuziphika. Lokhu kuyizwi lenkosi, ibandla lithi amen. So I think last week bekukhona la siya ngakhona eSouth Coast, and kunendlela ehamba lapha kuthiwa uMbumbulu. Bayayazi abahambe kuyo. One of the things eyidentify indlela ekuthiwa uMbumbulu ama potholes. La yandlela ama pothole ongazi wabona. So ngikhuluma noCekwane uyangiyalela ukuthi indlela nje nama pothole. And we know bazalwane wonke umuntu oshayela nongashayela ama potholes are frustrating. But as ngihamba I'm worried ngingafiki kuma potholes. Because I direction ithe uma ngi right ngizodlula kuma potholes. I'm very worried as ngihamba ngingaboni ukuthi am I in the right place now? And for the first time mangibona ama potholes ngajabula. For the very first time I was happy to see potholes. Ngikhona ngempela kule direction. Indlela yobuKristu indlela esibizelwe kuyo satshela ukuthi sizohlupheka kuyo. Indlela esithi singakafiki ekuhambeni kuyo sibe sesazi ukuthi inkombandlela isitshela ukuthi kunama potholes asohamba khona. Ucula kahle uTimothy mayethi itharode kwesikhashana, igravel emva kwalokho. Athi le ndlela iyenyukela ibheke ezulwini. Inkolo yobuKristu injalo. Inkolo yobuKristu inkolo othi introduce kwi-journey, i-GPS ikutshela ukuthi there's potholes, there's gravel, there's everything. Khona ukuhlupheka enkolweni yobuKristu. Iyona indlela le uMpostoli Paul ababizwa ngayo. uMpostoli Paul ebizwa kwathiwa woza ngikukhombisa indlela ozakuhlupheka ngayo. Immediately efika evangelini into ayiyazi ukuthi evangelini uzohlupheka. Abapostoli yona indlela bebe-understanda ngayo igospel le. Abapostoli bathi uma behlupheka bathi besifanele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngeinhlupheko. Because they know ukuthi impilo yobuKristu iya-identifywa yinhlupheko. And those who walk in a Christian life without lezi inhlupheko esikhuluma ngazo, mhlawumbe kufanele bawarisheke njengami first ukuthi are they in the right direction? Or probably kuyeza ngempela. It's either it's coming or you are not walking ngale ndlela okuthiwe hamba ngayo. And last sithola uMpostoli Paul, an old man. Ekupheleni kweministry yakhe, this is his last letter. uMpostoli Paul useboshiwe, and akaboshiwe njengokuboshwa kokuqala esikwaziyo. La khona umpostoli kade boshwe khona ekwi house arrest, but here he is bound in chains. Umpostoli Paul uboshiwe usekwisel ngaphakathi. And umpostoli Paul into ayikhulumayo ngalesikhathi ukuthi nabantu abebeseduze kwakhe basekho eduze kwakhe. Namabandla bemsupport umpostoli Paul wasekho eduze kwakhe. But umpostoli Paul in his last address he remembers his son Timothy. He writes a piece of letter to his son uTimothy ukuzomgqugquzela ngokuthize okungafanele akukhohlwe umpostoli Paul. And umpostoli Paul la uzombona ukuthi iministry yakhe beyingasekupheleni, ngoba ngisho ekhuluma umpostoli Paul kanalo ithemba lokuphuma ejele. And umpostoli Paul knew ukuthi la into izophela ekufeni kwakhe noma ekubulaweni kwakhe. And the famous verse elapha ku chapter 4 verse number 6 kuya ku 7 kuyena u2 Timothy uthi, ngokuba mina sengiyanikelwa ngesikhathi sokumuka, nesikhathi sokumuka kwami sesifikile. Ngikulwile ukulokuhle, ngiqedile ibanga, ngigcinile ukukholwa. Umpostoli is clear ukuthi ukufa sekubukela la eduze. But this old man is going to impart some wisdom in a young guy. Ezweni eli-hostile kwi-Christianity, ezweni elingabuthandi ubuKristu, umpostoli Paul is imparting some wisdom. Unikeza ubuhlakani njengendoda endala enikeza this very, very young pastor. And here it will apply to every believer. Umpostoli Paul uzomnikeza ngama realities awu4 noma izinto nemimiyalo ewu4 okufanele uTimotheo ayibambe kulesikhathi esibi sobuKristu. And naye umpostoli Paul esebonile ngisho abantu abaningi sebehlamukile ekukholweni ngenxa yepersecution kaNero eyayinkulu ngaleso sikhathi. And umpostoli from verse 1 to verse 2 uyala le ndoda encane uthi ayiqine enkosini. Qina enkosini. Verse number 1 and 2, ngakho wena mntanami yiba namandla emseni okuKristu Jesu. And you see umpostoli as he addresses uTimotheo, um-addressa as his young son, wena mntanami, you little child, um-addressa with this tenderness yomfana omncane ambuke ekhule enkosini. He says to him, grow in grace. Qina, qina, yiba namandla emseni okuKristu. And umpostoli ukhuluma la ukuthi le ndoda encane mayiqine, but something a very amazing esihlale siyibone eBhayibhelini, it is when kunikezwe imperative epassive. In other words, uma umuntu ezothi zalwa kabusha, something you cannot do. Right? And here uyayinikeza futhi that imperative umpostoli uthi qina emseni. As if umusa kuyena, as if uyakwazi ukuziqinisa. He says qina emseni okuKristu Jesu. And uma ethi okuKristu Jesu, umusa ukhuluma ngesource yalomusa ukuthi lo musa azokwazi kuma ngawo umusa otholakala kuphela kuKristu Jesu. And le verb la ethi yiba namandla noma qina, le verb akhuluma ngayo la ikwi present tense, present continuous, into eyenzeka manje iqhubeka. Qina, yima njalo uqinile emseni okuKristu Jesu. He gives a very clear imperative ukuthi akamaqine ekukholweni. And this time esi hostile kubazalwane, iChristianity ingafuneki indawo la khona kusiphoqa ukuthi si compromise ukuze sikwazi ukuhlala nabantu. Umpostoli Paul is imparting a wisdom to this young man. He's saying qina emseni kuKristu Jesu, be strong. Be strong. In testing times we ought to look to Christ. Ngeke sikwazi ukuyilwa impi yobuKristu sisodwa. We need Christ. We need Christ. Verse 2. Lokho okuzwileyo kimi ngaphambi kofakazi abaningi, lokho ke kubeke kubantu abathembekile abazoba namandla okufundisa. One thing eyenzakalayo uma umzalwane abazalwane beseyinhluphekeni, into eyenzakalayo is that the gospel gets hindered. Ivangeli alidluli ngoba wonke umuntu is thinking about their own problems. But umpostoli la utshela lensizwe encane uthi kuyona dlulisa ivangeli, proclaim the gospel, impart what I tell you to the faithful men, kubantu abathembekile abazokwazi ukudlulisa bakufundise kanye nabanye. We should not be consumed by ama sorrows of this world. Uma kuzinhlupheko zobuKristu asifanele sibe abantu abahlala phansi badinga ukwenzelwa i-pity party. We must continue continuing. We must keep on keeping on. Siqhubeke lihambe ivangeli. Vuthelani icilongo ngempela. Ivangeli must descend from one generation to another. And it is very important. Into ebalulekile lapha esibonayo umpostoli uma ethi lokho okufundile phambi kwafakazi abaningi lokho kubeke kubantu. Umpostoli la akakhulumi ngokudluliswa kweoffice lobupostoli, ukhulunywa ngokudluliswa kwe-teaching yabapostoli. Akusibo ubupostoli amnika bona, i-teaching yobupostoli amnika yona. Number 2, umpostoli uthi bekezelana enkosini. Utshela le nceku uthi kuya ibekezela enkosini. Ayingaqini nje kuphela, but uma uzoba umzalwane, another thing oyidingayo eyivirtue ukubekezela. Udinga ukubekezela enkosini. Verse number 3 kuya verse number 7. Hlanganyela nami ekuhluphekeni njengebutho likaKristu. Uthi umpostoli, hlanganyela nami ekuhluphekeni njengebutho likaKristu. And we know ukuthi umpostoli ulikhulunyiswa yini lento la. We know, as we said before, ukuthi abantu abaningi akade hamba nabo sebemhlamukile umpostoli Paul. But he's inviting this young man, he's saying, bekezela kanye nami njengebutho. Leli gama ethi ibutho lisho isosha. Uthi be like a soldier, hlanganyela kanye nami kulezi inhlupheko engikuzo njengesosha. Hlanganyela kanye nami njengesosha. And umpostoli uzonikeza at least three illustrations. Three illustrations. Illustration number 1, he's saying focus like a soldier. Enkolweni yobuKristu, focusa, pay attention like a soldier in war. Pay attention. Pay attention. Amasosha walindelekile ukuthi kube kuthi kunempi wona be entangled nemnako yezwe. Imagine mangathiwa kulesikhathi sempi yase Russia nase Ukraine, ubona amasosha ase Ukraine ahleli ebhisha kuncela ice cream. This is not time for that. Nathi singabazalwane, uthi umpostoli asempini yini? We are in a war. We need this focus like soldiers. Sifanele sibe focused njengawo amasosha. Akuthi kuliwa amasosha beyathanda indaba zepolitiki. Akuthi kuliwa amasosha beyathanda indaba. They are focused kulempi ababhekene nayo. And this is what we need as abazalwane, to stay focused empilweni yethu yobuKristu. We must stay focused at all times. And njengoba esho lapho umpostoli Paul ku verse number 4, athi akekho sempini olibala imidingo yaloku kuphila aze akholeke kuloko abuthwe nguye. They are faithful kulobo abizile. They are faithful kwi-army abakuyo. And he calls for this fight yokuthi silwe sisonke as amasosha will do in a war. We need to focus like soldiers. Number 2, uthi we need dedication like an athlete. Njengomgijimi. And ngesikhathi sompostoli Paul, uma umgijimi ezongenela kwi-race, into bekufana ayenze, bekufana aqala afunge kuqala. Afunge ukuthi he or she has been training for at least 10 months. You have been in training for about 10 months, for more than 10 months. Failing which you are disqualified ukungena empini. And nakhona empini uma kwenzekile wa break ama rules umgijimo, u disqualified, and that could lead to being scourged or even death kwesinye isikhathi. And umpostoli is drawing that attention again lapha masimbheka ku verse number 5. Uthi futhi nxa umuntu encintisana kaqhelise ongancintisananga ngokomthetho. Dedication of an athlete. We need to run this race like athletes. We need to persevere, sidinga ukubekezela njengabagijimi beku marathon. Sidinga futhi ukuyinikezela, and kwesinye isikhathi labagijimi bebethi mase begijima bakhumule ngisho ingubo ezinye abayifakile ngoba bethi ziyababambezela emgijimeni. We need that dedication. Sidinga ukuyinikela empilweni yobuKristu and remain focused. And uma yethi ogijimayo kaqheliswa engagijimanga ngemthetho, this is it bazalwane. Nathi kule race ekhona, there is no reward without obedience. We'll only be rewarded because we are obedient kuNkulunkulu. We need to obey uNkulunkulu. We need to run this Christian race by rules. Ngemthetho kaNkulunkulu, ngezwi likaNkulunkulu. Uthi umpostoli okunye okubalekile is that we need a diligence of a farmer. Ukuyinikela, sidinga ukuyinikela komlimi. Uyinikela komlimi, verse number 6. Umlimi osebenzayo kufanele ukuba kwamukelena kuqala yena izithelo kuqala. And we know bazalwane, uma ngathiwa uyaphuma la ubuka ama farms, uma ucabanga ngefarm there's two things okufanele ucabange ngazo. Number 1, you must think about hard work. There's hard work in farms, right? There's hard work in farms. That's one thing ofanele ucabange uma ubuka ifarm, that there is hard work. Number 2, you must think about patience. You must think about patience. That umuntu lesikhathi etshala ulinda patiently ukuthi into izikhulu. And iyona into la inkosi esibizela kuyo, umpostoli abiza this young man, he's saying you need this patience of a farmer. You need the diligence and the hard work of a farmer. And the seed thina esiyitshalayo, it is the seed of the word of God. And as we siyitshala iseed yezwi likaNkulunkulu, we wait patiently and siyabekezela, sisebenza kanzima. Sisebenza kanzima. Yinde le ndlela esihambayo. Yinde le ndlela. Amen. Niyalazi lo culo? Ifuna abavumileyo. Yinde le ndlela. We need these virtues. And verse number 7, umpostoli uthi qonde engikushoyo ngokuba inkosi iyakukunika ukuqonda ngezinto zonke. It just sums up zonke lezi zinto aqeda kuzisho umpostoli Paul ukuthi you need ukufocusa njengesosha, udinga i-dedication like an athlete, udinga ukuba diligent like a farmer. Zonke lezi zinto zizosiza kuphi? Zizosiza ku verse 1, growing in grace. Khula emseni kaNkulunkulu. And we must remember ukuthi uma sikhuluma ngobuzalwane bu twofold. Number 1, thina uqobo si responsible for growing, right? Thina uqobo si responsible for ukuobey izwi kaNkulunkulu, si responsible ukwenza izinto izwi kaNkulunkulu elisicommanda zona. That is our responsibility. But umpostoli Paul, lest sound njenge legalist, he turns attention again ku verse 8 ku verse 9. Uthi bhekana enkosini ke manje. Bhekana enkosini. Look at the Lord. Bhekana enkosini. Verse 8. Khumbula uJesu Kristu ovukile kwabafileyo wenzalo kaDavide ngokwevangeli lami. UPaul has been using human illustrations. Ekhuluma ngemfanekiso yabantu. Umpostoli ekhuluma ngamasosha, ekhuluma ngabalimi, ekhuluma ngabagijimi. But lento is not about men. Akuyona into esingayi-achieve all alone. Siyamdinga uJesu, and he turns attention from earth to heaven. He's saying, behold the Lord. Khumbulani uJesu. Mkhumbuleni uJesu. Uma ethi khumbulani uJesu, umpostoli uthini? Uthi mkhumbuleni uJesu oyini? Oyi perfect teacher, perfect soldier, perfect athlete, perfect farmer. uJesu Kristu uzenze zonke lezi zinto. He is i-example yayo yonke lento umpostoli athi uTimotheo akabe yiyo. Uma sifuna ukubona i-example yomuntu ophilile, ephilela uNkulunkulu, we look at Jesus Christ. We look at Jesus Christ. And we know bazalwane, noma umpostoli Paul ethi akubukelwe kuye, but ubesho ukuthi sikuphi isizathu, uthi ngoba mina ngibukela kuKristu. The biggest, noma the brightest example of godliness is Jesus Christ. It is Jesus Christ. Uthi khumbulani uJesu. Ukhunjulwa kanjani uJesu? Why ekhunjulwa? Ku verse number 8. Uthi khumbulani uJesu ovukile kwabafileyo. Number 1, uJesu into esiyaziyo ukuthi he suffered like a man. Wahlupheka njengabantu, konke ukuhlupheka thina sikuhluphekayo, akekho umuntu okwahlupheka ukuhlupheka ukufika kukaJesu. Ingakho umpostoli Paul mekhuluma ngabazalwane eKorinte, avela athi ni anilingwanga ngokulinga okungakaze kwehlele umuntu, angithi? Because sometimes ukuyitshela ukuthi lento engehlelayo mina ayikazi ibonwe umuntu. You are lying to yourself. Akekho umuntu olingwa ngento engazi ilinge umuntu. Asikho nje isilingo esiqondene naye sa design wathiwa lesi sakho. There's no such thing. Konke ukulingwa nako, some other people have been tempted the same way before you. Right? And umuntu olingwe ngaphezu kwabo bonke abantu emhlabeni ubani? UJesu Kristu, right? uJesu Kristu uthi bhekani uJesu Kristu ovukile kwabafileyo. Why include this detail yokuvuka kwabafileyo? It is because ukhuluma ngevindication ukuthi uthe noma esehluphekile, but uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. He was vindicated as a righteous man. Uthi khumbulani uJesu Kristu. uJesu waphakanyiswa, izitha zakhe zonke zenziwa zangaphansi kwesenabelo sezinyawo zakhe. uNkulunkulu wamisa uJesu, wamvindicate ukuthi uyinkosi uJesu, konke ukuhlupheka kwakhe bekungeze. Uthi mkhumbuleni uJesu ovukile. Bese ethi number 2, wenzalo kaDavid. And methi wenzalo kaDavid, umpostoli is only trying to stress i-humanity ukuthi uJesu bewumuntu, ulingwe njengomuntu ngempela, ubeyindodana kaDavid eqhamuka ngokolibo likaDavid. Ngokwevangeli lami, methi ngokwevangeli lami akasho ukuthi is the author of the gospel, he is the minister of the gospel. The author of the gospel is in Romans 1, umpostoli Paul uthi ivangeli likaNkulunkulu. The gospel comes from God. It is the wisdom of God. Iwubuhlakani bukaNkulunkulu. Ngisho ngathiwa abantu abawu-7 billion emhlabeni bebengahlangana kuthiwa abazami indlela yokubuyela kuNkulunkulu, bebengeke bayicabanga igospel. Igospel is the mind of God. It comes from God. It comes from God. And umpostoli uyaqhubeka ku verse number 9. Uthi engihlupheka ngalo, uthi ivangeli, engihlupheka ngalo kuze kube sekuboshweni njengeselelesi. And yeah, bezihlukene indlela zokuphanishwa, zihlukene indlela zokuboshwa. And indlela abeboshwe ngayo umpostoli Paul, ubeboshwe like a worst criminal. And uyachaza ukuthi ubeboshwe kanjani, was bound in chains. Ubehlele endlini, was bound in chains. Akufani ne-first arrest la khona ebebonwa ngisho abantu, kufika abantu bezombona. This one was a bit intense lokuboshwa kwakhe. Uthi lokuboshwa ukuboshwa kunjani lokhu? Engiboshwe njengeselelesi. Uthi nakuba nginjalo Timotheo, ngiboshiwe njengeselelesi. Here is the encouragement: ivangeli aliboshiwe. Izwi likaNkulunkulu aliboshiwe. It can be preached by everyone. Izwi likaNkulunkulu. He's saying nakuba mina ngiboshiwe ngenxa yevangeli, izwi likaNkulunkulu kanjani? Aliboshiwe. And uMpostoli Paul is going to add another very important detail. Ku verse number 10. Uthi ngokuba ngiyakhuthazeka kukho konke ngenxa yabakhethiweyo. Uthi umpostoli, I am persevering, noma ngibekezelele ukuboshwa ngenxa yabakhethiweyo. Khuluma ngani umpostoli Paul la? Ngalesikhathi sokhumbula ukuthi i-persecution kaNero ibinkulu kangakanani. And abantu abaningi bese bebuyele emuva, bebushiya ubuKristu, ngoba uba umKristu bekuyicala elikhulu kabi. And umpostoli Paul is saying ngiyabekezela ekuboshweni ngenxa yani? Ukuze nalabo abakholwayo singaphiki ivangeli phambi kwabo. Sibekezela ngenxa yabakhethiweyo. And umpostoli Paul wenze kahle, ngoba bonke abanye abapostoli died for this gospel. They all died for the gospel. And uJesu ekubabizeni kwakhe bonke abapostoli bakhe ubatshela ukuthi bonke bayakufa ukufa okunjani. Out of abapostoli abawu-13 benkosi uJesu Kristu, including uPaul, only one owafa natural death, and that was John. Bonke bafela ivangeli. Bonke bafela ivangeli. Ukuze nabo bazuze insindiso ekuKristu Jesu kanye nenkazimulo yaphakade. He speaks about these elect ukuthi nayi goal ya wonke umuntu, noma ohluphekayo noma obuka abahlushwa ngenxa yevangeli, ukuthi bazuze insindiso. That is the goal. Iyona i-end yayo yonke into, ukuthi abantu mabasindiswe. And if we start compromising ngenxa yey'nhlupheko, we are hindering ukuthi abantu basindiswe bazi inkosi. Bazalwane, this is a time that is very testing to Christians. And the only way abazalwane okulula ngayo ukuthi basurvive kulesikhathi is to compromise, right? Just compromise, uzosurvive. This is the time where even i-persecution la ithule khona sibize thina. It is the time where sifanele sikhulume khona loud, because fools are very loud. We can't keep quiet. Ama fools ezomemeza kangaka. We can't keep quiet. We can't keep quiet. I was watching lapha ku Facebook intombazane ebhala i-thread nge-abortion. Ithi ayibulala kanjani ingane yayo. Sis, abantu bayamzwela. Nizwela imedara. We must speak loud on such issues, saying this is murder. We must speak loud ngento enjalo. We must speak loud ngama same-sex marriages, saying uNkulunkulu akadesignanga kanje. Wabadala bababili, owesilisa nowesifazane. This is time, bazalwane. Probably persecution ayikho because we are cowards. We must be speaking loud. I-persecution ihleli kuphela ngoba thina asikhulumi ngezinto ofanele sizikhulume. We must speak loud because fools are very loud out there. They are very loud. Ekugcineni umpostoli uthi thembani enkosini. Thembani enkosini. And mayiqala lapha umpostoli ku verse number 11 uthi likholekile leli lizwi. Siyamazi bazana umpostoli Paul ukuthi naye uno "Verily, verily, I say to you" kaJesu, angithi. uJesu mezokhuluma into ebalulekile, ubesho nje athi ngiqinisile, ngiqinisile, angithi. Umpostoli Paul uzomuzwa ngani bekhuluma into ebalulekile? Likholekile leli lizwi, lifanele impela ukwamukela. And naku, this is one of the worthy statements. Likholekile leli lizwi. It is worthy of full acceptance. Kufanele lamukelwe ngokupheleleyo. And yeah, bazana, I chose this text because this is a hymn. Paul is quoting a first century hymn. Uzochaza noma uzo-exposit hymn. Iculo elithize beliculwa in the first century. Uthi likholekile lelizwi lokuthi ngokuba uma safa naye siyakuphila naye futhi. Now ukufa noJesu kungeyindlela ezimbili. Number one, uma sikholwa kuJesu Kristu, we are united with Christ. We are united with him ekufeni nasekuvukeni kwakhe, right? So ukufa noJesu ultimately kusho lokho ukuthi ngoba siyakholwa uJesu, we are united naye, simunye naye ekufeni nasekuvukeni kwakhe. But i-context dictates ukuthi uMpostoli Paul speaks about literal death. That even if we die, sifa kanye noJesu Kristu. Uthi likholele lelizwi ngokuba uma safa naye siyakuphila naye futhi. It gives hope ukuthi noma sifa siyokwenza njani futhi siyakuphila naye. As it is a spiritual truth ukuthi safa kanye naye in spiritual baptism, savuswa kanye naye in regeneration, so it will be it. Uma sifa ngenxa kaJesu Kristu, siyawuphinda siphile futhi noJesu Kristu. Siyawuphila naye. Uma Sikhuthazela. In other words, masibekezela. If we keep on keeping on kule battle yethu nesono nezwe nayo yonke into, uma sikhuthazela, siqinisela, sibekezela, sokwenza njani? Siyawubusa futhi nayo. There is a kingdom of God ezayo emhlabeni. Ikhona ikingdom eperfect. Ya, uyabona uma ungahamba manje uzwe abantu abaningi ngisho emabandleni, abantu instead ukuthi kukhulunywa into ezi-spiritual, ipolitics, owenza njani, reprobate, yini yini, kukhulunywa ngayo yonke into. The only thing we must believe, ngeke sisuthole umbuso perfect unless sifuna lo mbuso ozayo kaNkulunkulu onenkosi perfect, one-justice perfect, ono-government perfect. Lapho government wakhona ulidwa inkosi yethu uJesu Kristu. That is what we are eager for. Uma sibekezela, sokwenza njani? Siyawubusa futhi kanye naye. The kingdom is coming. Right? Noma sizwa nge-corruption, sizwa ngayo yonke into enziwa ugovernment, yini response yomzalwane? Come, Lord. Buya, Nkosi. And changing political parties, bazalwane, ukushintsha nje ongcono ona kangcono kunomunye. We can't keep on changing sinners, having hope in every sinner. Our hope is in Christ. Our hope is in Christ. Uthi uma simphika, naye uyakusiphika. In other words, into akhuluma ngayo la, ukhuluma ngalabantu abathi beyiqalile indlela yokukholwa, but ekugcineni bayishiya endleleni, right? Uthi uma senze njalo, naye okwenze njani? Uyakusiphika, which means lawo mavesi akhuluma ngayo lapha uJesu kuMatthew chapter 7, ethi, "Dedani, benzi bokubi, anginjani? Angizange nginazi." Which means those who live faith ultimately, nenkosi uJesu ekugcineni will leave them ultimately. And we know from our theology ukuthi those were never saved from the beginning, right? And ekugcineni umpostoli Paul uthi uma singathembeki, yena uhlala ethembekile. Uthi thina uma senza ukungathembeki, uNkulunkulu unjani yena? Uhlala ethembekile. Why? Ngokuba akanakuziphika. uNkulunkulu cannot do anything against imvelo yakhe noma engahambisani nalento uNkulunkulu ayiyo uqobo lwakhe. uNkulunkulu unjani? uNkulunkulu u-faithful. Even thina si faithless. Even thina, bazalwane, singathembeki, si unfaithful. uNkulunkulu still does what? Uzothembeka kithi. And this is the hope that we have. This is a hope that we have. As we struggle with sin, as we struggle with this harsh world, as we struggle nefaith yethu entekenteke, we must know ukuthi uNkulunkulu uyena osibambile. Even sesi unfaithful, God will be faithful. uNkulunkulu yena uqalile umsebenzi omuhle, uyakuwufeza ngosuku lokuphela, right? Ngosuku lwenkosi uyakuwufeza umsebenzi omuhle, ngoba yena uNkulunkulu wenze njani? Wethembekile. Ngoba uNkulunkulu wethembekile. Iyona ithemba lethu elikhulu edlula wonke amathemba, ukuthi uNkulunkulu wethu uthembekile. uNkulunkulu wethu uthembekile. Imagine kube insindiso yakho wena beyincike nje kulokuzama kwakho nokuphithiza lesiphithiphithi osibiza nge-Christian walk. Hlala phansi ucabanga isiphithiphithi osibiza nge-Christian walk. And think ukuthi would you make it to heaven? Ngalesiphithiphithi othi namhlanje umzalwane, kusasa wokunye, othi ucabanga izwi lenkosi ubucabanga ukuthakatha. Think about those things. Would you make it to heaven? Our God is faithful. Sethemba uNkulunkulu, ithemba lethu lonke likuNkulunkulu. Thina sibabi. Cabanga isono ngisho uthandaza. Cabanga isono ngisho uthandaza, sibabi. Ngeke saye ezulwini ngokwethu. uNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu kuphela ongasisa ezulwini. And uyena uNkulunkulu enjani? Esimthembile, ngoba yena akanakuziphika. Nala thina sihluleka khona, uNkulunkulu wethu uyakwazi, bazalwane, uyakwazi ukuzama kwethu. And as I close, there is something, I don't know how many times I've said it ebandleni, that ekugcineni, bazalwane, even i-Christian walk yethu ayiyona into esiyifisayo kwathina. Not ukuthi ayikho pleasing kuNkulunkulu, but when we are honest with ourselves, kwathina sijabule ngendlela esenza ngayo, right? Asijabule ngendlela esenza ngayo. And bazalwane, ekugcineni we are to say, as uJesu ekhuluma encwadini kaJohn, ekhuluma nompostoli uPetro, ethi, "Petro, uyangithanda na?" Uthi uPetro, "Yebo Nkosi, ngiyakuthanda." Uthi, "Simon kaJohn, uyangithanda na?" Uthi, "Yebo Nkosi, ngiyakuthanda." I like iresponse yokugcina kaPetro uma uJesu ethi, "Simon kaJohn, uyangithanda na?" uPetro sizwe ukuthi into ayiyo nento ayenzile eNkosini ayiprove lokho. He just says, "Lord, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. You know my heart. Ama actions ami may be far apart nento engiyicabangayo enhliziyweni yami, but you know that." May we be blessed as sicabanga ngomusic and think about these things, that ivangeli lethu liyivangeli eliza nenhlupheko ekufanele sibekezele. Baba olungile, Baba ongcwele, siyakubonga. Nkosi, ngezwi lakho.